Ngiyabingelela kuwe Brazo, ngiphinde ngibingelele nakumlaleli olalele namhlanje iNongoma FM. Brazo, ngicela ungivumela nje kakhulu namhlanje ngikhulume nomlaleli. Kunabantu abaphila kabuhlungu emhlabeni, kunabantu abaphila impilo abangayithandi kodwa ethandwa abantu. Ufuna uku-approve abantu, ufuna ukuvunywa abantu, ufuna ukushayelwa ihlombe. Kunabantu abaningi abaphila impilo yama-comments ukuthi uma ngithola ama-comments amaningi then kwanele kuyena. Kunomuntu ophila impilo yokuthi ethole ama-likes amaningi uma epostile kwanele kuyena, uzizwa ephelele uma kukanjalo. Kunomuntu ohamba eyothenga iy'mpahla ey'bizayo esitolo, uma mhlawumpe uhlala naye phansi umbuzo ukuthi ngabe uyayithanda na lezi mpahla, mhlawumpe ngempendulo ngeke uzuyithola impendulo ezokunelisa. Uzothola ukuthi izimpahla azigqokayo kwanaye mhlawumpe akazithandi ngokuphelele, kodwa izimpahla azigqokayo uzithenge ngenxa yokuthi ufuna uku-approve abantu, ngenxa yokuthi ufuna ukushayelwa ihlombe, ngenxa yokuthi ufuna ukuthola ama-comments. Ave kubalulekile ukuphila emhlabeni, uphile impilo ezo-approve wena, impilo ezojabulisa wena. Noma bekuthiwa abantu abajabule ngawe, noma bekuthiwa awuwathola ama-likes nama-comments, noma bekuthiwa akekho umuntu okushayela ihlombe, kodwa uma kuyimpilo ejabulisa wena kuphelele. Kunabantu abaphila impilo ebuhlungu kakhulu la ngaphandle. Yazi ukuthi kunomuntu ospenda imali mhlawumpe ngezinto ey'biza kakhulu, uthola ukuthi izinto njengey'mpahla, kodwa lezi zinto lezi anazo mhlawumpe zingakwazi ngisho nanokwakha indlu. Akanandle ekhaya, akanawo umbhede, akathengi ngisho nesinkwa uma eholile. Imali yonke ayitholayo ufuna ukuthenga izinto lezi ezingabalulekanga kakhulu, uphatha amafoni amakhulu abizayo, kodwa akanalutho empilweni, ufuna ukushayela ihlombe. Yena ngaso sonke isikhathi uma kukhona into ephumayo, uma kukhona iteki eliphumayo elisha, uyalifuna, uye loyana uyalifuna. Ufuna yonke into etrendayo, ufuna yonke into ehamba phambili esesitayeleni. Lalela, la emhlabeni uzophila impilo kanjalo ngeke uzuye ndawo. Baningi abantu impilo yabo emindawonye. Kunabafana abondle ngisho nanokondla iy'ngane zabo ziyasafarisha, ziyadabukisa uma uyibona, kodwa yena ugqoka iy'mpahla ey'biza ngendlela eyisimanga. Ngaso sonke isikhathi uhleze complaina ngemali, kodwa uma ubheka from phansi kuya phezulu ugqoke indlu ephelele. Lalela, la emhlabeni uma uzophila, uphilela ukujabulisa abantu, uphilela ukushayelwa ihlombe, uphilela ukuthola ama-comments nama-likes, ngeke uze uye ndawo. Abantu abakude ngempilo, abantu abaphila impilo ejabulisa bona, abantu abaphila impilo ezobayisa phambili, hayi impilo ezojabulisa abantu. Awusoze wabajabulisa abantu. Namhlanje abantu bazokushayela ihlombe sebadelile, sebanelile ngalokhu. Bayashesha ukukhohlwa, bayashesha futhi ukudela. Mhlawumpe wena uzoyitshela ukuthi ngokugqoka kwakho iy'mpahla ey'bizayo kuzokwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi behlezi bekushayela ihlombe. Bazojwayela bedlule kuwena, sebabheka abanye mhlawumbe abenza okungcono kunawe. So qinisekisa ukuthi uphila impilo okwaziyo ukuyi-afforda. Ungayitholi usukhokhela i-installment yemoto enkulu, ugcine ungasakwazi even kwanawe ukuphila ngenxa yokuthi ufuna ukuthi ushayelwe ihlombe uvunywe. La emhlabeni ngeke uze uye ndawo uma uzophila impilo kanjalo. Phila impilo ozokwazi ukuyi-afforda, ungaphileli ukujabulisa abantu. Mlaleli, ebe nosuku oluhle nakusasa ngesikhathi esifanayo. Amen.